Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathela Amazwibela Umkhokha ngomhla ka-9 February. Laze lamphunyuka iqatha emlonyeni umenga. Yazi kwale ngisho sithi nje uyamnikeza ukiss ovutha amalangabi uNobuntu. Nobuntu nje usho kahle wathi mina ngiyaqhubeka nokushada uNdlovu. Bayikhiphikile-ke intokazi bayisa lesipayeni, ikhishwa uyise ophakathwayo wayoyibika lapha esibayeni ukuthi siyayikhipha kogumede seyifaka manje koNdlovu. Mkhehlo kaNobuntu ubungeve umuhle ngendlela eyisimanga. Bekade kukhona abantu abasina indlamu, khona ney'ntombi kade zimculisa, omama bebefikile bevunulile, omamzobe behamba nomazungu bebahle bonke, omabusi. Guys, bekugcwele. Ngiphathi-ke indaba yemali, imali kade echonye yona ekhanda, echonye yona kwi-umbrella, echonye yona ngisho nasemzimbeni. Ubekhithika imali uNobuntu guys. Hayi uNdlovu-ke yena bekade eshaya amatata, engakholi ukuthi intokazi enhle kangaka isikhethe ngampela ukugcagcela koNdlovu. Nomnakwabo-ke bandla bebefikile bobathathu bezoseka phela umyeni wabo ngokuthi athathe nangu phela unkosikazi omncane okuNobuntu. Umenga ngapha bekade encike ngemoto ehlele yedwa, ebamba ifoni yakhe beyiphindisele ephaketheni, aphinde ayikhiphe aphinde ayifake ephaketheni, engazi noma afone noma angafoni yini. Phela nje umamzobe umane wamdonsa ngendlebe wathi uma nje wasondela kuNobuntu uzongithola kahle. Bebona phela ukuthi hhayi ngoba nakhe eza kogumede, ngoba nakhe ezokhuluma ngondoda noma ngenxa yokuthi wayemngane omkhulu nondoda, ubekade eza nje khona nje ngoba edlisa satshanyana kuNobuntu. Kodwa-ke kuthiwa inhliziyo ayiphakelwa ngoba phela uNobuntu belokhu ecabange ngaye nje lo menga sonke isikhathi. Ngesikhathi esalaphaya esibayeni ubelokhu ecabanga nje umenga, ngisho esefikile esigcawini ubeloka nje ecabanga umenga. Kodwa-ke umcabango wakhe ubongamshintshile emqondweni ukuthi aqhubeke nokucaca koNdlovu, ngoba uyabona ukuthi kusasa ngampela eliqhakazile ngathi lila koNdlovu. Umenga usasemncane, unezinto ey'ningi asafuna ukuzenza empilweni, akaliboni ikusasa likhona kuyena. Noma emthanda umane wabona ukuthi kungcono khona ashade uNdlovu kunokuthi ashade yena. Guys, sizogcina ngapha-ke kula Mazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga kakhulu.